1. Lotawuhlala. Yeah. Lotawunetseteka ngelikakhe. Ahlaliseke. Ahlaliseke. Oh, Nkosi. Abe ngumake. Sesingabathatha nje thina sebahlala lapha kulezi ndawo. Ah, baqale emathaveni. Sebacima ukoma lapha. Ah, Nkosi yami, badlala emakhaya. Kodwa Jesu. Abana nesikhathi sekugeza. Oh, Nkosi yami. Abana nesikhathi sekuprepare endlini. Utawuva bathi baba utatibona sewujwayele. Ujwayela njani ngoba uteke wena ukuthi utomsida? Njengoba ngingasho kulela ngeliphelile ukuthi sebavele bamkhombe ngonyawo bathi ukudla Mara Nkosi yami Jesu. Akasamgezisi nezandla. Uthi Ah. athathe ukudla kufake etrayini. Bamnika Akhombe indonso ngofaduke. emali. Eh, Bathi amnika kathi isule. Asule kathi. Uthi Ah. isule njani lo muntu wakuningi lwakubambile? Hayi Nkosi. Kuthi lo make lona bathi hayi man Prince. Lona Lo make lona bekungumake loqotho lo. Le ukuthi noma nika ingoti sakhe kudla bekahlala ayibuke nokuthi igwinya njani. Uyayibona nje. Ngichaza ngokuthi malifika lapha enzansi lapha lithi akuyi ngokuhle. Eh, eh, Ngokuthi wena eh, umuhle unama-hits, Eh, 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 ume kahle nani nani. Dendo. But kuya ngokuthi wenza ini. Yebo, Yini eneyinakekela oyenzayo. lenyanga. Utinike isikhathi man Prince. Yiloko okufunekayo. Uyinto eliqeda Uthi wena ngoba uthi wena akuzange uzogana ama-hits la. Eh, Eh, lana uzogana. And awakhe wena. ikhaya ngebuhle. Eh, awulakhi ikhaya ngebuhle. Ungaba muhle mara Eh. tintento takatisha. Eh. Uyakubona? Manje so izandla kumele kubonakale. Kubonakale. Ungumama. Ungumake. Uzogana la. Yekela ukwenza okubi, yenza okuhle. Lokho okufunekayo. Asiqhubeke la sizwe la. Khuluma nathi Mtumbadumbane. Hey, iBhayibheli lethu. Ya lesibonile sesikhulumile kakhulu. Kakhulu. Libonile sesiqedile. Yeah, yeah. Lebona ukuthi sesiqedile lona. Yebo. Ya ingakho lingasafuni ukuthi siqhubeke Hayi mara liyasho leli Bhayibheli elivi man wena buti kakhulu. Prince. Likhulume kakhulu lelivi. Bomake emakhaya asenteni kahle. Asenteni kahle. Imiti lamalanga iyadzilika ngani? Ngoba asenti kahle. Ya nanolwimi Yeah. lethu sibomama. Naleli lwimi lethu kungakho liselinye livi Siyakhuluma lilwimi lapha ku lapha ku ku- ku- ku kuJobe likhuluma ngelilwimi ukuthi lilwimi lishisa tikhotha. Ngekwenta kwethu Lisitha ngekukhuluma esincane. kwethu. Eh, lisitha esincane. Yeah, ngekukhuluma kwethu ngekwenta kwethu, kwenta kwethu akusafani. And lokuthi lo mntwana abantu vele ukuthanza ukuthathe ngokuthi uyakuthanda and akwethemba. Uma ufika ufika uyamdisappoint. Ya. Ake senteni kahle emakhaya. Yebo hayi ukuthi adikoti inkinga hlale tikhona. But tidzinga umfati lo tatikoti indzaba takhe. Kunjalo. Tidzinga umfati lo tawuhlala ekujuleni, aqhubekele ekujuleni, ahlale simo sivuma singavumi. Ende kwende kungendeki. Akudzele konke athi ngakushiya ekhaya, ngathi ngitohlala kangema, ngathi ngitowakha kangema. Ena ngeke wakhe elikhaya uyi-one. Uze Amen. wakhe elikhaya.